Moreover, I will give you a new heart and put a new spirit within you. And put a new spirit within you. Ngifaka umoya omusha ngaphakathi kwakho. Huh? And I will remove the heart of stone from your flesh. I'll remove the heart of a stone. Ngizosusa inhliziyo yethu. So bazana abaningi basele namatshe. That's why nezwa balizwa. Nomoya engcwele abawuzwa ngoba basaphethe amatshe. Go on. And I will remove the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh. Verse 27. I will put my spirit within you. Listen to this now. And cause you to walk in my statutes. And cause you to walk in my statutes. Ngithi ngikwenze uhambe ngezimiso zami. Now you are sent. Sothunyiweke manje. But you walk in the statutes of God. Uhamba ngokwezimiso Still zikaNkulunkulu. carrying the message of the Father. Uphethe umlayezo kaBaba. As you walk, Usahamba. as you do things, it's the Usenza lokhu. statutes of God. Izimiso Now the zikaNkulunkulu. Holy Spirit testifies. Manje kumoya ingcwele bese uyafakaza. Kuthi uhamba emoyeni akahamba eceleni. No, you will begin to experience the Holy Spirit given without measure. Because you walk in the statutes Ngoba uhamba ngokwezimiso of God. zikaNkulunkulu. You don't walk with a stony heart. Awuhambi nenhliziyo yetshe. Many people are not aware. It's the issue of the heart. The problem is the heart. Inkinga isenhlizweni. This is what blocks you from understanding who God is. Yiloko okukuvimbayo ukuthi uqondisise ukuthi ungubani Sasa uNkulunkulu. uyabanda, sasa uyashisa. Sasa uyabanda, sasa uyashisa. It's the heart. Inhliziyo inkinga. Lithi uNkulunkulu ukunika umoya ongalinganiswanga. Ngisho ukuthi kusasa ubandi, kusasa ushise. Every day you are on fire. Every day you are. Sasa ngathi down. The issue is the heart. Inkinga inhliziyo. Sasa ngathi excited ukuba sesontweni. Sasa ngathi awuhaleli. You still carry a stony heart. Awusaphethe lenhliziyo yetshe. Yiyo le elwa nawe ukuthi ungakhonza uNkulunkulu kahle. When the Spirit is given without measure, Umoya you unikeziwe are always ngamlinganiso. excited. Even when you minister, even when Noma you ushumayela, pray. noma Every ukhuleka. day, kumnandi. Njalo. Every day, it's a new day. Ngathi khona uhlangana noNkulunkulu. Ngathi khona wenzani? Uhlangana noNkulunkulu. Hayi ufike la nobuso befethi. Sisishumayela sibone ibheka legwinya. Lilahlekile igwinya ke manje lisezwe. Lingibambile mara selilahlekile igwinya. Kuvula ubheka ulibona ukuthi alilahlekile igwinya ke manje. Lahlekile igwinya lebrayeka manje liphelelwa amafutha. Wabona igwinya nawo sala lomile. Let's go. Verse 27. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. So God causes you to walk uNkulunkulu ukwenza ukuthi uhambe in His. ngezimiso zakhe. He's the one who causes you to walk in His statutes. Kuye okwenza Because uhambe you have His ngezimiso zakhe. Spirit now. Ngoba unomoya wakhe manje. He begins to lead you. Uyakhola ke manje. The moment you walk by the Spirit, Mawuqala uhamba the Spirit ngokamoya. starts to testify. Uyafakaza umoya. Testify. Uyafakaza. No, lo muntu uhamba kahle. Yeah. Lo muntu wenzani? So you think a testimony will keep on a demon? It's not a testimony Akusibo ufakazi lobo of the Holy Spirit. kamoya ingcwele. Healing the sick is not a testimony Upholisa abagulayo akusibo ufakazi of the Holy Spirit. kamoya ingcwele. I know. Prophecy is not the testimony of the Holy Spirit. Uprofet akusiso akusibo ufakazi bamoya ingcwele. Because you might prophesy not walking in the statutes of the Holy Spirit. Ungaprofeta kodwa ungahambi ngezimiso zika. Meaning not being in a right standing with God. Kusho ukuthi ungeke kulungeni noNkulunkulu. Not aligned to the Holy Spirit. Ungahambanga uncike kumoya ingcwele. But few people are able to see if this man is walking by the statutes or what. Bambalwa ke bakwazi ukubona ukuthi lona cha. Yahamba ngumoya ingcwele noma cha. Abakhona ukubona abazalwane. Ngama la ngishumayela ngijuluke ngenqe. Ngizothi ngisemoyeni ngoba nyenqa. Mara uma uyabona ngenqe awungiboni ukuthi ngisemoyeni. Uyabona ngenqe angimemezi. Awuboni umuntu osemoyeni, ubona umuntu wenzani ukhulumayo. Until
Uthi umfundisi usemoyeni ke manje. Yes. The moment I do that, usemoyeni. Awubolile. No. The spirit ekusukusindo, akusukugijima la epulpit. The words that I speak. John 6:33, a spirit and life. Not jumping around. I speak. It's spirit then. Ayaphila futhi awumoya. Awudingi ukuthi ngijumpe. You might jumping but not walking in the statues. Ungagcuma kanti awuhambi ngokwezimiso zaka uNkulunkulu. While the Holy Spirit is not pleased with you. Umoya ingcwele wona kanti That's why awuthokozile ngawe. people use noise as a strategy. Ingakho abantu abaningi basebenzisa umsindo njengecebo labo nje. Ukuthi ngizomemeza. So that people will think ngisemoyeni. Yeah. Ngizothandaza ngeze ngirase. Yet you are not in the statues. Awukho You are in kwizimiso. your noise. Usemsindweni wakho. You are not in the spirit. You are in that noise that you are making. Yeah, ukulomsindo wenzayo. Let's understand who is the spirit. Asiqondisiseni ukuthi ungubani moya engcwele. The spirit that makes us spiritually alive. Umoya lo senza ukuthi siphile ngokamoya. Spiritually alive. Siphile ngokamoya. That's why I think is more prophet kaNkulunkulu awudingi izigubhu ukuthi uprofete. You don't need noise. Awudingi umsindo. Unokuthi ulayida amakhandlela bese bathi uzoprofeta ke manje. No. Yeah? Or ugqoke something. Kusho ukuthi namuhla usemoyeni. Ngagqoka ingwe mabalabala bathi usemoyeni. Wambona ndlula nale ngubo yakhe yengwe. Ngithi namuhla umrutu usemoyeni. Uzophetha ke namuhla. Kanti no akekho emoyeni usesilwaneni. Let's go. You confuse umuntu osesilwaneni nomuntu osemoyeni kaNkulunkulu. Go on, read. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. I will cause you to walk Ngizokwenza in ukuthi my uhambe statutes. ngokwezimiso zami. This is what God promised. Yilo uNkulunkulu This is akuthembisile. when before the Holy Spirit came. Yiloko That wakuthembisa when the Holy Spirit comes, ukuthi umoya ingcwele mawuza people will walk in my statutes. abantu bazohamba ngokwezimiso zami. No longer in the statues of the heart of a rock, of a stone, Hayi ngokwezimiso but zenhliziyo the heart with the new spirit. kodwa ngenhliziyo A nomoya heart omusha. with the Holy Spirit. Inhliziyo nomoya ingcwele. Now they will be truly sent by God. Manje bazothunywa uNkulunkulu ngokweqiniso. When God says to you, "Ngizobeka ingelosi yami phambi kwakho," izohamba nawe. It's not God who's with you. Akuso uNkulunkulu nawe. I thought about this. Ngifundisile ngakho. If ngithi mina ngiyakuthuma hamba mara ingelosi yami izohamba phambi akusime nginawe. Ingelosi yami nawe. But mina ngikho nawe. You need to get this. Now, if I give you my spirit, I've given you myself. Uma ngikunikeza umoya wami ngikunikeze mina uqobo lwami. Ngiyakuthuma mara ngizinikeze mina kuwe while I send you. Mangikuthuma. So the moment you do my works, Uma and uqala I'm wenza in you, nginawe. testimony. Ufakazi. Testimony. The Holy Spirit does what? Testifies. Umoya ingcwele uyafakaza. To confirm Ukuvuma that He's in you. ukuthi vele ukuphakathi kuwe. You are walking in His statues, Uhamba ngokwezimiso zakhe. not in your heart of a stone. Hayi ngenhliziyo yakho yetshe. Go on. And you will keep my ordinances and do them. You will keep my, meaning you will keep my word, you will do it. Uzoyenza izwi lami. So why Uzoligcina. people can't keep the word? Issues Kungani of abantu the heart. bangagcinizwa? Inhliziyo inkinga. You will keep my ordinances and you will do them. Uzogcina imiyalo yami bese uyayenza. You will keep my word. Uzogcina izwi You will lami. be able to do my word. Uzokwazi ukwenza izwi lami. You get it, ne? You'll be able to what? To do my word. Uzoyenza izwi lami. Because you carry my spirit in you. Ngoba uphethe umoya wami kuwe. But when there's an issue where people can't do His word, what causes that? Makunenkinga ukuthi abantu bangakwazi ukwenza izwi yini ukwenza lokho na. Stony hearts. Inhliziyo zetshe. Stony? Stony hearts. Yeah, inhliziyo Go on. zetshe.